7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Sikhuluma nje ngendaba yomdavazo, sikhuluma ngama-relationships as well. Uhlelo ke uyalithola kuGagasi FM njalo nje ngo-7 on Thursday. Kanti likhona na kwi-app Gagasi FM. Video yakhona na kwi-Gagasi FM YouTube channel. You get to watch this show. I introduce you to Dr. Mthembu now, my partner in crime. Sabona? Sabona Mthiyane. Ngayithindi nje leyo nto ungalokothi ungaphindi nangelinye ilanga. Le nduku le phambi kwami? Never. Never. Are you well? Ngifuna uyisondeze emlomeni. I'm well Mthiyane, right? No, ngiyaphila nami. Good. I-topic yethu namhlanje idila lana dokotela ngezinto othola ukuthi kwabanye abantu indaba yezingane ihamba phambili to most people, but Sure. kukhona amanye ama-couple sometimes abanye baze behlukaniswa kuphela nemshado because kungenzeki udaba olungelula and nolungeyona i-joke. How do you enjoy each other kwi-relationship ni accept ukuthi abantwana abekho? Kuthi akube nzimana. Ama-expectations abantu doc kuma-relationship awafani, so uyayithanda ingane but upartner wakho akayithandi yena ngoba okunye kungaphezulu kokwenza but okunye kuba yi-choice. Is it something common in today's couples and kubantu bakithi futhi ukuthi bathathe decision yokuthi ngeke babe nabo abantwana? Asikafiki kulaba othola ukuthi ngokwemvelo abaphiwanga, but kube i-decision nje ukuthi yes sizothandana sokwenza konke but abantwana no. Look Mthiyane, in this day and age siphila, okay ngibingelela izithando zethu. All right. Siphila kwi-environment lapho normally umuntu uthi uma egana or eganwa kushadwa. Yeah. People expect ukuthi kuzoba nengane lapho. So now we live in an environment lapha more people aba single abangashadile ibona abanezingane kuthi laba sebengena emshadweni ibona abangasazitholi izingane, and that ends up creating other problems because uthi uma usungenile emshadweni there's always an expectation. Sengisho society ke manje expect ukuthi because usushadile and uyayifuna ingane kanti ungathola khona umuntu ongayifuni. Society and family. Yes. So, but also religion, you know, kune religion ethi ngeke uzuyithola ingane before ushada, or at a certain stage uma usune age engaka awukwazi ukuthola ingane njalo njalo. So but there is people who abavolunteer ukuthi yena akayifuni ingane for whatever reason yakhe lo muntu. Let's get to those reasons, Doc, because controversial Utena society expects. Yes. True, expectation yabanye abantu ngoba iziphi izizathu ezivama kuba common. Look, for many people uthi engena kwi relationship nomuntu besides the expectations ukuthi yini abazoyithola, but iba nento ye anxiety ukuthi yini okumele ngiyikhiphe mina to maintain this relationship. Now there are people who feel ukuthi if esengenile kwi relationship nomuntu ukuthola ingane takes away the bond ephakathi kwabo bobabili, you know, bethandana mase kufika ingane lana ngeke saba nalesikhathi sethu senza izinto zethu njalo njalo. Omunye afeel ukuthi ingane is expensive, kuyimali, you know, ukuthola ingane. Omunye abonthi ayi angikwazi ukuthola ingane right now because ngisafuna ukufunda, ngine career yami, ngisafuna kunezinto engifuna ukuthi ngizi-achieve. Omunye angafuna ukuthola ingane because akanayo partner right. You know, wena mhlamba uyena partner right kuyena, or akakabe nalo partner afisa yena ukuthi akhe naye ngoba phela umuntu once nazalisana naye Mthiyane, you are bound to that person for life. Ningathandana naye kodwa ebebona ukuthi empeleni lo muntu akusena umuntu mina engifuna ukumzalela or ukumzalisa going forward. So ukudiscover sekungale but also I generally say to my couples there's a difference between not now and never. Ukhona umuntu ozothi akayifuni ingane manje, lokho akusho ukuthi akayifuni ingane forever. That is when communication helps ukuthi wena as a partner yakhe find out why. What are the reasons ezenza lo muntu angayifuni ingane right now. All right, it's 1910. Are you in a relationship where ningenazi ingane by choice kumbe isimo okungaphezulu kwamandla aniphiwanga?
how is life? Khona yini mhlambe umshado noma relationship esize yaphela ipheliswa ukuthi ingane azikho? Do you even have a pressure from umphakathi, religion, and even the family? 0861 596 596. Now, you know advisor doc ukuthi ke le couple ayigxile kuzona asinazi ingane omunye umuntu oseceleni ngathi nje accept and move on. Yisiphi izinto okumele ke nigxile kuzona kakhulu, because remember you have family members okuneyingane ezophinde zibe your faces, their birthdays, celebrations, there's Mother's Day, there's Father's Day, yonke leyo nto isebusweni bakho. Inomele ugxile kuyona ke kakhulu ukuze spark singashoni. Well, you know, depends. If kuukuthi nobabili niyayifuna, for instance ingane, and aniyitholi, then mhlambe find out qala ukuthi yini le yenza ukuthi ningakwazi ukuthi niyithole, because that's the first thing. Okay. And ngiyafuna ukustressa lento ukuthi ungatholi ingane we couple is not about umuntu wesifazane. Most of the time society yenza ukuthi ingane azikho kulomuzi umuntu wesifazane akazali. Ingane comes from two people. Isperm sakho umuntu wesilisa, it matters. Isperm sakho siyaphila, isperm sakho singakanani, isperm sakho siyakwazi ukubhukuda, isperm sakho sishepheke ngendlela. Okay. Okumele isperm sibe yiyona. Only then will isperm sakho sikwazi ukuthi simithise lwa muntu. So nawe as umuntu wesilisa equally that matters ukuthi ingane zokwazi nokuyithola. Mhlawumbe ungathola lo wesifazane sengiyakuyena ke lo wesifazane, ungathola mhlawumbe uneyinkinga zama period akhe, unale inkinga sesikhuluma ngo endometriosis, ama fibroids, ngoba into ezinjalo njengoma fibroids kanje uthola ukuthi kunomhlumo nento emilile kwisibeletho sakho endaweni lokumela ngabe kumila ingane khona. So ugcina sicompete nengane. Sometimes awukwazi nanokuthi ingane ihlale because okuhlela fibroid, but sometimes ithi noma ingane ke yahlala igcine siyimpintshwa le fibroid sesiyaphuphuma isisu. Yes. So those people uzothola ukuthi once kwabantu abanesilumo kakhulu ama period abhlungu, uthola kuba aphathwe iqolo, abe namahlwili aphumayo noma ekuma period namathanga nemlenze kubhlungu, lo nto sukisho something ukuthi kunenkinga kwisibeletho sakho. Either konke emilile, khona into engekho right, khona into ungcola, of which even logo kuyakwazi ukubangela ukuthi ungabi pregnant. I have, however, ngiyafuna ungena kule because baningi ama patients ngithi mangidila nawo ngibona ukuthi mhlawumbe ke baba nengane saphuphuma isisu at a certain stage. You know, for instance kuyenzeka ukuthi if kuukuthi izisu zakho ziyaphuma la go 12 weeks or 3 months kanje uthola njalo 2 months 3 months isisu siyaphuphuma, most of the time when isisu sakho sikhipha ingane ngaleso sikhathi isuke ingadalekile kahle ukuthi izokwazi ukuthi iphile. Yiphi period? U6 up until 3 months 12 weeks up until 12 weeks. Isokele ngane ngafomeki kahle ukuthi izokwazi ukuthi iphile emhlabeni naturally ukuthi ikwazi ukuziphilela. And because of that most of the time leyo futhi hamsana nesperm ukuthi lento lengane isuke ingakhekile kahle. So between umama nobaba ngesikhathi beyakha lengane azange iziyakheke kahle. Mase kuba nenkinga eziphakathi kwisibeletho kumama ke ubaba uthola ukuthi kweyakhe side ngokwesperm ku right, but these are problems ezikwisbeletho sakhe that can also affect ukuthi ingane ingabambeki. Discussion yethu namhlanje sikhuluma relationship la ingane zingekho khona and kuphileka kanjani. Ungayishare with us your experience or people you know, kumbe mhlambe nawe if i relationship enivumelane ngayo leyo ekutheni nizoshada and ingane zizokuba khona kanye nanaleyo pain yokuthi abantwana nibatholi. Talk to us 0861 596 596 and lelo alilungele ingane. Facebook page Indaba with Alex, unga Twitter as well at Alex Mthiyane. Mamkhize Msinga sawubona? Yebo. Unjani sis? Ngiyaphila. Nansi indaba yethu. Ngicela ukubuza la kuDr Manginenkinga neminyaka 7 ngigane. Umntwana ngimtholi angifuthi ngimaperiod kodwa ukungayimaperiod kungiqale ngo2017. Manje nje senginenkinga khona ngingasange khona odokotela uma benginamaphilisi ngiyaya mephela kunqamuke kodwa manje akubuhlungu ndawo futhi. And iphatha kabuhlungu leyo ukuthi siwu7 iminyaka ushadile kodwa abantwana bekho la ekhaya. Ngiphatha kabuhlungu kakhulu mama buningiwa la
abantu bayathola ngapha nangapha manje nginkinga. Okay. Yeah, nqesisi ngiyakuzwa nama feelings akho njengoba ukhuluma ukuthi you know masuganile or wayemzini nomuntu kusokune expectations yokuthi khona into efanele ngabe uza nayo and kwawena ubona ngathi bayakuhleba noma bengashongo kodwa kwawena ugcina ubona ngathi bayakuhleba kanti most of the time nabo besoke befisa ukuthi ube nayo ingane hayi not necessarily ngoba bekuhleba ukuthi bagxeka. Now one of the reasons usisi uthi akaye esikhathini. Now if engaye esikhathini ungathola ukuthi ama hormones akhe awabalansile kahle ukalawa ukuthi umzimba wakhe ukwazi ukuthi iqanda lakhe lelingaphakathi livuthwe agcine ezeye esikhathini. Yes. Sometimes i stress yabo nje kube ne stress nje already manje it's one of the things yakwazi stress ukuthi siwabamba ama period akho ungawathola ama period. Kwabanye I weight muthola ukuthi either you are overweight umkhulu kakhulu or umncane kakhulu. All those things can also you know affect ukuthi ugcine ungayile kuma period. But naloko kunyade ngikubalile earlier on othola ukuthi kunenkinga ethizeni mhlambe isibeletho sakhe asifomile ngendlela right or ishape yaso. But ngizoshiya inamba yami la sisekugcineni so at least asike sizama ukuthi uthola ama period khona sobona ukuthi uzokwazi nokumitha usuwatholile ama period. All right, good luck sis. Sizokwenza njalo. Ngasigcina indoda uzosinikeza inamba yakhe. Ngisuka from Msinga ngiya Danhauser kuSandile. Kakasi lingena eDanhauser ku 107.9. Sawubona Sandile? Yebo sawubona futhi njani? Si right kunjani kuwena? Ngikhona futhi. Yes. Igama lami nguSandile ngoba sithola inyathu. Benginombuzo la kusisi. Usisi dokotela befuna ukubuza ukuthi kuyenzeka if uchithekele like ingane eziwu2 like mayese uyafuna ukuthi uphinde uzume futhi uyakhona na ukuthi uphinde futhi ummethise umuntu wesifazane yena mhlambe sekachithekelwe ingane eziwu2 lewuthi nithi niyazama niyamisana uyakhulelwa ichitheke ingane yakhulelwa ichitheke ingane bese nizifuna ukuzama futhi kwesithathu uba khona yini lokho ukuthi isazophinde ichitheke yini okwesithathu. Okay. I've dealt with a few patients okuba njalo ukubona. Now, sometimes if kuukuthi umuntu sileke sichetheka isisu, sometimes uthola ukuthi isibeletho or umlomo wesibeletho kulo muntu wesifazana siyavuleka uthi ngesikhathi esemithi sivuleke sikhipha ingane. In that case, uyakazi ukuthi uthi usumithi early uhambe kudokotela afake istitch. Alright, so kuyivala umlomo wesibeletho if kuukuthi iliyo nkinga ukuthi isibeletho isona esivulekayo esibanga ukuthi ingane yakho iphuphuma. But also ungathola ukuthi mhlawumbe unomhlumo nefibroid mhlawumbe eseduze futhi komlomo kwayona uthola ukuthi iyayivula so that ingane igcina iphuphuma. However, singabantu singakhohlwa ukuthi as abantu kunezinto kumele sizenze zokuvala umkhokha. You know, if kuukuthi uyabona ukuthi izisu kade ziloko ziphuphuma zengane kusuke kunento okumele uyenze. Number 1 ngokwesintu kufanele ukuthi ingane ususa isithunzi you know sengane kulo mama kwisibelezo. Look, even if Alex unezingane zakho ingane ziyakhwelezana always ziyakhwelezana umzali nomama. Mina nginabafana abawu2 nje lo mdala una 14 kodwa uthi lo mncane una 8 mezohlala eduze kwami lo na 14 afuna ukumsusa naye ufuna ukubanga abaphilayo. What about lona ongazangeke azaphile owazi ikhaya lakhe kuyilesibeletho sika mama kwayena ugcina esehlala umoya wakhe uhleli lapho kuleyo ndawo ayaziyo. So kunezinto kumele sizenze as abantu also zokususa leso sithunzi saleyo ngane either ihambiye kogogo or if kuyona kumele ibuye ayibuye kodwa isizokobe ingane futhi ingabi lesithunzi lesebekade isona. That was the answer ne bonus. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Wow. Yeah, didn't think ukuthi udokotela nayo uyangena kwezesintu. On Wednesday from 7 to 8 sikhuluma indaba zesintu ngolesithathu. Nayo futhi le show ama videos awo wathola same place kwi Gagasi FM YouTube channel as well as kwi app. Sisuka eDanhauser si kunjabulo kamaphumulo sana kusijoyina ulalela iGagasi. Njalo nje sesikhuluma ngesex, umdafazo, ama relationships and health from 7 to 8 and leli hlelo is not just any show. The best in news and actuality. The award-winning Indaba with Alex Mthiyane. Indaba eGagasini ngithatha uNjabulo from kamaphumulo. Sawona Njabulo?
Mzwili uyaphila mfethu. Ngi-right my brother, kunjani? Ngikhona mfethu. Sure. La mfethu angikhulumi nge-experience, ngikhuluma nge-couple esondelene nami mfethu. Labantu laba bafike bathandana mhlambe more than 5 years Mzwili. Beba neshwa lokuphingelwa yini mhlawumbe udokotela usethe ukungilapha nje kancane ngale ayikhulumile. Ngoba lo mndeni lo usuzohlukana mfethu bengifusa lokubuza ukuthi beyenziwa yini lento ukuthi izingane zabo bona iphume kodwa uma sebephumile ngaphandle bobabili sebenazo izingane ezisemaceleni kulabantu laba bathandana nazo mfethu bona basafisa ukubuyelana babe ndawonye kodwa into ebashayayo abakwazi ukuthola abantwana mfethu. All right. Sure mfethu ithi ngizodoka. I think ubhuti uthi sesimbese simphendulile and what he answered. No ufascinated answer yakho yesintu leyo ukuthi kufanele kususwe isinyama nokuthi kuvala umkhokha. Sure. Nakhona lapho Mthiyane, labantu kushuthi angithi even noma nithandana iba khona leyanto connection phakathi kwenu nobabili. Uma kuukuthi for example ukuthola ingane u10 ama point awu10. Uthola ukuthi wena una 4 points umuntu wesilisa. All right? Nami ngina 4 points kumuntu wesifazane. Do you realize ukuthi thina sothi mesihlangana uthola ukuthi izinto zethu alihlangani kuze sithole u10 either sidinga ukuthi kube nento esizenzayo zokubooster umzimba or ukusiza umzimba kuze izinto zethu kube yilock and key. Uthola ukuthi musuka kuwena una 4 but uya kumuntu ofertile kakhulu 8. So you realize ukuthi uzothi masufika kuloyo so much easier ukuthi ukwazi ukuthi uhlangane naye nakhe ingane. So it's those factors akumuntu wesilisa ngokwakhe ukuthi yena unenzalo engakanani nalo wesifazane ngoba kusebenza kokubili kuze kukwazi ukuthi kwenze something out of them boy two. Laba boy two if besathandana ekugcineni love is the key. Ngoba kunabantu othola ukuthi just because umuntu umzalisile kunabantu abazele ingane akusho ukuthi kufanele bebe ndawonye or bandawonye. In fact baningi abantu othola sebezelisene bahlukana. So ingane is not the glue. I-glue kuma couples kampela uthando more than anything. So mhlambe they can still really work it out. Bathole counseling bobabili. No ngiyamuzwa udokotela impela kodwa lokho kubalansisa mfethu kwemizimba bese bekuzame konke mhlambe sengingaba refer udokotela ngoba labantu laba bayathandana abakwazi ukuhlukana. Yize beneyingane ngaphandle abakwazi ukuhlukana ngoba ikhona lento lethu uthando kubona le connection kodwa into abayifisa ukuthi babe nengane bobabili mhlambe ngingaba refer nje kuyena udokotela inamba yakhe vele nginayo ngizobacela nje bakufonele udokotela. Sure thanks baba and I think ubatshele babook counseling iqala so sesikhulume iqala. Yeah all right. Okay siyabonga kakhulu siyabonga. Sure. All right no siyabonga. Okay. Lo hlelo is not suitable for ingane. Yabona ke doc this brings me to this ekutheni ukungabi nazo ingane. Yes. How can that affect sex life yalabantu abayi2 abathandanayo abanazo ingane but umdavazo uzoba njani? Look Mthiyane if ukuthi labantu abanazi ingane kodwa bazifisa ukubone abantu besajolana kusaqala athi umuntu let's make a baby yabona kumnandi kuba ngathi niyadlala ukuthi musasho kusaqalwa yebo kumnandi kuyahlekisa but if usukusho kwes100 it can be really boring. Uyabona and it can be heavy ngoba umuntu osuke sefuna ingane the last thing abafuna ukizwa umuntu umuthi let's have a baby ngoba vele that's all into ayifunayo. Number 1 sex becomes planned manje kuyi timing hey ufuna senze isikhathi manje kuya ovulate ama period bengini maybe spontaneous nje it's no longer formal so kungathi umsebenzi and sometimes uthi umuntu lo oyifuna ingane ngaleyo ndlela eya ocansini kuyena osene disappointment ngoba lo cansi lo lalenzayo alumniki lengane ayifunayo yena ocansini akafuna ukuchama nokuskwetha ufuna ukuthola ingane so each time uyasho ukuthi hlale ngiyenza lento kodwa ayinginiki lento engiyifunayo. So what it ends up doing igcina lonto imenza aphelelwe inkanuko nothando lokuthi enze ucansi. But also omunye ugcina ucansi engasali enjoy that much akusemnandi lo wesilisa uyakwazi ukuthi egcine seshesha chame because manje ubona angathi uyajajwa performance ukuthi kuze ngoba indoda ufuna ngimithise then agcine seshesha chame lo wesifazane agcine seba dry uthola ukuthi bayenza in the middle sevele wa dry because ayisekho leya excitement and excitability ethi I'm doing this because ngiyamthanda lo muntu and I want to share myself naye. Okay so kusho ukuthi ke doc isolution ke kubantu abakuleso simo yokuthi one babe aware yokuthi seniyayiprograma lento
Yes. Then bazama indlela ke zokuthi ke ba overcome leyo nto ngaba control Yeah. ngoba abanye uthola ukuthi bafuna ukuba Yeah. nezingane bajova ngale mjovo kakhulu ezileke ukuthi umuntu wesifazane ovulate abe njani and leyo mjovo nayo iyakwazi ukuthi ikdepress ama emotions nama feelings akho. ngokuzwa kahle. Ngiyabona ke nama comments on Twitter na ku Facebook Indaba with Alex Nzoyakona nje kungekudala but ngizoqala ngolokhuza ngo Anonymous from Entuzuma. Hello Anonymous. Yebo sawubona njani? Si right manje si right kunjani kwena? Ngiyaphila bhuti wami. Ngicela ukubuza kudokotela lapho. La inengane yangena ethubhini iyakhishwa wathi udokotela lelo thubhu asezikusebenza. Okay. La mhlambe after 5 years then ngakhulelwa ekukhulelweni kwami ngathi sengibeletha ngacela ukungcela balibophe naleli linye. Balibopha ke. So mangakanani ama chance so esikhambeni nesikhathi ngase ngashada so mangakanani ama chance ukuthi mhlawumbe kungenza ukuthi ngisizakala ukuthi ngingatholi umntwana. Well usune tube eyodwa ngithi ngoba ngesikhathi uthola ectopic kushuthi ingane iyakhula kuleyo tube leyo and then lonakala lelo tube kulelo walivala belikade li right uyakwazi ukuthi uye kudokotela number 1 ukuthi ulicheck first ukuthi kusanjalo yini babelivale ngoba if babelibophile intelula leyo siyakwazi ukuthi sil undo esibhedlela uya kudokotela esibhedlela kwenze lokho avule nama tubes akho and yes uzokwazi ukuthi uye uthola ingane as long as futhi musa isikhathini then you'll be able to ukuthi uthola ingane yasemshadweni. Ngiyabonga kakhulu dokotela ngiyacela ungiphi number yakho ke dokotela. All right sisi soyibeke egcineni. Yeah unokulalela lolu hlelo kakhulu siyalalela ngoba kwakwami. Yini mhlambe yini ithanda ngalo lolu hlelo lolu? Yasifundisa nje into eziningi lokuhlelo lisifundisile ade saqala ukulalela nje imdavazo nje lisifundisa kakhulu yazizena ngomdavazo. Siyawenza nje kumnandi. All right lo siyabonga kakhulu sisa kube mnandi ke nje all the way. I see a comment live la kumazikode on Facebook. Ibhlungu kakhulu le ndaba yokungabatholi abantwana. Okuyinkinga sinabo soyithu abantwana emaceleni but asikhona ukuthola owethu siyazama asazi ukuthi inkinga ekuphi akusemnandi. And then uThulani uzothi abantu bakithi kumele bafunde ukuthi abantwana isipho esivela kumdali. Uma ungaphiwe akufanele bese kuba yicala. Ziningi ingane ezidinga uthando abantu abangayithatha ngokusemthethweni bayi-adopt. Emndenini yethu nje amantombazane ayizihlobo akabelethi agila umhlola ukuba inkomo ngabe amasimaningi angangamanzi okuphala izikhumba. And bese kuzoba ulondeka uzothi I'm in that situation right now. Umyeni wami sina 10 years together but umntwana asinaye but sobabili sinazo in our previous relationship. It's a mess Alex akasalali nanami isex angisasayazi for 3 years. And then khona ke advice eqhamuka la kuthokozani ezothi sisi you really need help. Nibuye nibheke nakubantu ababonayo phela nezitha ziyakwazi ukunivala inzalo kanti nedlozi liyakwenza lokho. So usizo kumele nilithole enxa zonke. Sorry sis. Buka ke lana ngoba sometimes umuntu ufika ethi cry for help but ngenxa yokuphawula kwethe indabeni zabanye abantu kungazwakala sengazi ukuthi siyayiqhatha le relationship. I have a comment engizolifihla igama lomnikazi wayo doc. Kuyona yonke le conversation uphendula ngokuthi ethi was selfish umyeni wakho sisi. I can't imagine what you're going through right now. You need help kuhlale phansi asho ukuthi uzizwa kanjani why enza kanje okungenzeka naye kwayena uyazicasukela ukuthi he cannot have kids emshadweni but that does not make or justify his doings. Are we being judgmental here? Yeah but maybe let's ignore this one. Asibuyele kuyona le qala yokuthi not that we condone it but in most cases kungaba common ukuthi umuntu agcine sephumela ngaphandle. It can happen. Again, there's no use losing a relationship and gaining a child. It won't help. It won't help ngoba uzophumela ngaphandle uzothola ingane but uzolose a relationship. Okay then in that case sequence ihamba kanjani doc? What comes first? Ukuthandana kwethu then bese kuzoba ke ingane because ngiyibona le nto masema couple sekuba nesikhwele sokuthi unaka kakhulu ingane then mina bese bezothi ke but nasifica sikhona endisazohamba nishiye futhi la. Look Mthiyane, at the end of the day why uhleka ngathi okay yeah qhubeka ngilalela. At the end of the day Mthiyane uthando lwenu and I think I've said this just now uthando lwenu is much more important. Okay because ukuba nengane Mthiyane that sentence is not complete. No
ukuba nengane Say it. ukuba nengane is not the glue abantu ukuthi babe ndawonye. I like that. I like it. Right. So, yithi ngi-interpret le statement osanda kusisho. Yes. I-relationship yeni yona ebalekile kakhulu kuqala. In fact, for the sake of ingane as well. If ukuthi uyithanda ingane yakho ngaleyo ndlela, Yes. then kumele iqale la ku-relationship for them as well. Ingane are your responsibility. Nina noyi-2. It's what you do. Nina noyi-2. Irresponsibility yenu ingane. All right. So again ngizoyiphinda ukuba khona kwengane does not mean ukuthi nina noyi-2 kushuthi niyathandana Yeah. and ni happy. And happy. Number one. You are here for that reason, Doc. Dokotela, we medical doctor, relationship experts as well. And uphinda be nangokulapha ngokwesintu futhi and njoba umuzwa nje khuluma ngendaba zomkhokhana lokho. Sikhuluma ngani sisizwa sikhuluma ngeingane ne relationship nje. Itopic yethu sikhuluma la ngendaba yokuthi ungabikho kweingane kwi relationship noma emshadweni kuchaza ukuthi lelo thanda lukho yini and iziphi indlela ongenza ngazo. Okunye kwakho ungathola ukuthi kudinga udokotela but okunye kudinga uaccepta and uqhubeke nempilo kuphinde kube mnandi futhi. 0861596596 painful stories. Egcine udokotela uzosadvise ukuthi iziphi izinto ongazenza uma ukuleso simo esikanjalo. This is your station. Gagasi FM. Sure. Siyaqhubeka. Lelihlelo ungalithola kwi-app mawuthi mhlambe you missed it noma sifice sesiphakathi le topic uzokwazi ukuthi uyithole ngokuthi uye kwi-app ulalele and uyibuke as well na kwi-YouTube channel yeGagasi. Sakusindaba. Lelihlelo is not suitable for ingane. Khona usisi ngizofihla igama lakhe obhale la ku Twitter ukuthi ayikho into ebhlungu njengale. I'm 40 manje. Uthi uthandana nomuntu athi ngizokumithisa na uthole yakho. Manje njalo uma ephezulu kwami into nje ayicabangayo ukuphahlaza iqanda what if akwenzeki. And then Mbali says ukuthi nakhuluma ngendaba ebhlungu lento especially masuganile lapha uthola ukuthi owesilisa unazo yena ngaphandle manje emzini babe nalokho ukuthi uwe ungabathola abantwana mase ke kuba naleli gama elibhlungu kakhulu lokuthi uyinyumba lapho sengiyidinga ngempela I feel I'm really enough. And then bese kuzoba khona nomamnguni lana Doc ezothi I love this topic as it focuses on what can be done if you can't have kids in a marriage or a relationship. It's time we accepted what we could not change and move forward positively without one placing pressure on the other based on our roles as society. Yeah. You Comments? know sometimes Mthiyane when people be kubudlelwane Yeah. kukhona obonayo ukuthi we need help. Ungabi surprised kuba khona obuye adonsa inyawo not because akafuni to get help but ufira embarrassed uyazinyeza or usaba iblame. Yeah. You know kanti iqiniso ileli if kukuthi niyazama at least for 1 year and anitholi ingane then you need to go see a doctor. If you are over 35 and you are trying to have ingane and within 6 months you haven't had a child, go and see your doctor. You know, so nezinto ze age nama risk if kukuthi unale inkinga ade sizibala earlier, go and see a doctor. Because sometimes ukuhlala kwi relationship it can ruin ubudlelwano benu, but also it can cause blaming. Kube khona oblame omunye ukuthi ayi kunje nje ingenxa yokuthi but what generally happens omunye umuntu usuke esaba ukuthi uzongishiya lona and then angafuni ukuthola usizo kanti lukhona usizo. Ngizwa kahle indaba. Right, ngithatha uGugu now from Potchefstroom. Hello Gugu. Yebo bhuti Alex ninjani? Sikhona but you sound sad sis. No, I'm not sad. You're not sad. Yes, bengifuna ukusho ukuthi I know dokotela uqiniso. Okay, let's do this, Coco. I want you to get to line stronger. Connection yako is poor there. So as well as you see, we took move with space okusona, and then we keep my headphones. Ukhulume nje kuyona phone. Kunjani mama? Yeah, usifake ku speaker yini? Sengikhiphe. Thank you. Yes, but no ngifuna ukufazela udokotela ukuthi uyakwazi ukuba nabantwana. Tell you what, so we again, Kuku, my colleagues will try. Yeah, so just polite advice, calling us, please just keep a good Bluetooth and keep a good speaker as well, keep it on my headphones. Listen to sometimes it's USB and my phone. Amanye zogala loud and clear, but to be safe, please, ukhulume on your phone the traditional way. So be again, start to Anonymous in Newcastle, 107.9. Show Anonymous.
Mfoka Mthiyane nodokotela ninjani? Siyaphila kunjani? No siyaphila. Kukhona enye inxesa nje engisa ukuyiveza masikhuluma ngalolu daba. Yes. Engicabanga ukuthi asilithinti kakhulu. Yeah. Ile ndaba yokuhlonipha imvelo when it comes to conceiving Abantwana. Because ukuthini ngalokho, I think the disservice that we have been doing to young women as a society. Udokotela kwayikhuluma indaba ye society nento society ezitshela abantu. We have been telling young women for the past 20 years or so ukuthi they have all the time in the world. And kungenzeka mhlambe lento engiyoyo ingahlali kahle kwabanye abantu ngoba kuzothiwa ngikhuluma kanjani ngezinto ezithinta abantu besifazane ngibe ngumuntu wesilisa. But please, if you may just cut to the chase, be specific ukuthi iziphi lezo zinto. Okay, angibe mfishane. I've seen in my counseling ukuthi there are many women in their late 30s, early 40s who find themselves regretting delaying having umntwana ngoba befuna ukubeka ama careers phambili, or befuna ukubeka imfundo phambili, or they just were not they didn't make it a priority. Mayesefika esikhathini sokuthi useyafisa mhlawumbe sekunzima ngenxa yesimo sokukhula ngoba imvelo iyimvelo manje kufanele sihloniphe imvelo. Uthola ukuthi mhlawumbe usengena kwi relationship useyaxhamazela, mhlawumbe akasambheki lo partner wakhe ukuthi upartner right yini angamzalela ngoba sekufunakala lengane. Yeah. So I think it's one of the elements we do not speak on masikhuluma ngale ndaba yabantwana yokuthi unfortunately we are human beings. There is a nature kithina, there is a time ekufanele sihloniphe. All right. Thanks. Doc? No, for sure. All right. I think it goes back to lento bengisho ukuthi sometimes it's about time and it's about not right now. And umuntu needs to make peace with that. Ukuthi as I'm aging and as I'm growing, there's different things ezizokwenzeka emzimbeni wami. Ama hormones amazoqala ashintshe ngendlela ezingafani. Yeah. But when you do have ingane and ungene khona ngoba suqhamazela suba nengane nomuntu and yet uyambona lo muntu is not kule grade oyifisayo. It's okay for you to be at peace ukuthi lengane you needed it for you, not because ubufuna ukushadwa or ufuna umuntu ozokuphatha wena ngendlela ethize, but you wanted this child for you and wena uyakwazi ukuthi ube umuntu ophelele even for yona leyo ngane leyo. Okay. Interesting ukuthi come from umuntu wesilisa, and I think he knows what he's talking about. It can't just be ukuthi observation engahlobene naye, and we appreciate that. Absolutely. Sure. Let's try Ugugu back on the other side of this. This is Indaba Kakasini le show ithola njalo nje Thursday. Welcome mawusilalela for the first time namhlanje, and if you're watching us for the first time, you listen, and we are on YouTube yekakasi as well. Mongasiye nje kukakasi FM YouTube and uzoyithola ke Indaba. Gugu is back. Line wakhe was compromised earlier. Welcome back Gugu. Yebo futhi. Bengithanda ukufakazela udokotela about ishiroga ukuthi uyakwazi ukuthi mhlawumbe unenkinga yesibeletho esivulekelayo, udokotela lo wababelethisayo akufake leso stitch. Waye angi-advise ukuthi ngithola ukuthi ngikhulelwe, ngivakashele eklinikhi, then bangifeke kwigayini, bangibhukhele theatre, bangifake stitch. Kwi-procedure engabuhlungu, then sikhishwa 2 weeks before uqale 9 months. Yeah. Yes, Doc. Ufakazela lento obukhuluma ngayo. Siyabonga Gogo ngakushare story sakho nathi. Yes, kunjengoba ubushilo Doc. Yes. All right. Okay. Kunama tweets amabili atha wahlobane la. All right. Ngabe indlela esichama ngayo inomthelela yini ekukhulelweni komuntu? Like ngiyengizwe kuthiwa umuntu uhlukene kukhona nesibeletho esiseduze, omunye athi esakhe sile phakathi deep. Ngabe kuyiqiniso yini? Then bese kuzoba khona nomlamla ozobuza ukuthi ngicela ukubuza ukuthi kuyiqiniso yini ukuthi kwenzeka isinye sibe imatter ekukhulelweni komuntu? Kuyahambisana yini nokuthi uchame phakathi kakhulu noma uchame ngasemlonyeni kantombi zodwa? Ukuchama kwethu kunawo yini umthelelo ekukhulelweni komuntu? Ama-question awaqashafane. Yeah. Look, yes, ukuchama kunomthelela ekukhulelweni komuntu.
again the amount of sperm ukuthi sperm sakho sigijima kanjani si Olympic or not ifluidity sperm sakho sinjani samafinila samanzi so konke lokho kunomthelelo ekutheni sperm sakho so my chances are stronger kanjani my thicker or weaker well when it's thicker Mthiyane because also that is a protection yes sperm sakho kufanele siphile sonke lesikhathi your sperm can live up to 7 days ngaphakathi kumuntu wesifazane sihamba nje sibhukuda silifuna iqanda lelo likhona ngaphakathi so whether your uterus is you know ikhona ehlehlile khona but isperm sakho has a big role ngoba isperm isona esaziyo siphelela lokho nje ukufuna iqanda of course kunabantu abuthola kunesbeletho esithwa si-inverted sijikile sabheka le then obviously kuloyo kuzoba a bit more difficult ukuthi akwazi ukuthi isperm sifinyelele kuleyo ndawo leso just jikile sabheka le inverted so sibheke kwenye direction sure umndeni uthi ngiyabingelela Alex no Doc okokuqala ngicela ukubonga ukuthi nithinte le topic ngoba uzobheka ukuthi imizi eminingi ichithekile ngenxa yokungabikho kwabantwana bengatholakali into engiye ngiqaphele ukuthi umuntu ojwayele ukusolwa kakhulu ngowesifazane which is wrong Jabulo eHawick hello yebo njani so right kunjani kuwena akuyaphila baba yes sir sacela kubuza kudokotela ukuthi sokwenzeka kanjani umuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane angudokotela unamaqanda awu2 cha kanamaqanda awu2 unama ovaries awu2 elaka left elaka right kuwona kunenqwaba yamaqanda inqwaba umuntu wesifazane is actually born namaqanda about millions more than millions ezalo amaqanda khona phakathi but as ekhula mhlambe by the time esethi puberty esena 12 mhlambe lapha se 5,400,000 or so as ekuma period umuntu wesifazana akawakha amaqanda uzelwe nawo vele that is why khona abantu ozelwe vele ukuthi akazitholi ingane kuuzalo lwakhe so as ekhula lamaqanda ngokuya ay mature and the young period kukufa kweqanda once esefe wonke then sesithi usengene kumenopause ilapho sithi khona akasakwazi ukuthi athole ingane ngoba wonke amaqanda kade edalwe naye aphelile ngakho kuyesinye isikhathi omunye uthole ingane eziwu7 ngesikhathi esisodwa no ukuthola izingane eziwu7 or eziwu2 even ama twins kunenhlobo eziwu2 omunye isperm kuhambe isperm saya eqandeni lelo lalichamsela lelo qanda la divide kabili in that case uba nama identical twins lama twins wabonayo ukuthi bayafana laba omunye uthola ukuthi isperm eziwu2 zahamba zachamsela amaqanda you know ngaphakathi kena so yes umuntu osifana namaqanda amaningi really but not always ukuthi iqanda elilodwa elivuthiwe it can be more than one ngaleso sikhathi thanks Jabs anonymous Melmoth sabona yebo sabona but Alex no dokotela siyavuma bot ngiyaphila angazi noma ngizothi inhlanhla yini ngikule process nami yokuzama ingane nje namhlanje ngiyadokotela so isitori sami sikanjena umuntu wami siqale na 23 kuzama mina bengina 30 so kulonyaka ngina 34 okay so ukuyazama ke wenza kodokotela kwathiwa yena right so nami ngine mentality ukuthi hayi since umuntu wesilisa hayi mina nginankingi so kulonyaka ngithatha decision hayi nami ngingenza something yabo so ngileka dokotela ngenza i-semen analysis siyabuya yathi anginaso isperm okay wayesethi ke kumele ngithatha amagazi athola ikhozi yalo ukuthi kudalwa yini ayathatha amagazi ke so namhlanje ngibuyele ukuthi ngizakhumbula eligama lisebenzisayo ukuthi azospermia angisazi ikona azospermia kunento enginayo ewu16 my normally kumele ibe u10 so that ngizokhona ukuthi ngikhulelise umuntu wesifazane okay so wathi ke uzongena because wa check ama testes wabothi ke usize wawo mancane okwenza ukuthi isperm should singareleaseki wathi uzongenza i-test biopsy but mina ngikhona ukuthi ngikhulelise umuntu ngendlela ejwayelekile if ukuthi isperm sikhona lapha njengoba sengenza ama test then ngizokwenza into athi say axis or in okay
Yabona-ke what you just done now, you just did now is to take us through your personal experience, ukukhombisa ukuthi lonke lezi zinto kade si-advise zihamba kanjani. And ngiyasi ngithulela isiqoko Doc ukuthi the way I understand ngayo angeke abe sure ngama-terms, but useyazi-understand. Yes, what is actually causing. But good luck, Bhuti, ngoba it's important ukuthi ufind out ukuthi kuwena yini i-cause. Kwabanye it's genetic, into wazalwa nayo leyo ukuthi umzimba wakho ukhiqiza isperm ngaleyo ndlela. Kwabanye uthola ukuthi kunama drugs thizeni okade wasebenzisa afike akakhela inkinga or akwenzela i-blockage. But njoba suku i-route nodokotela wakho unga give up, okay, at all. Ubuye usifonele futhi la usitshela ukuthi khamba kanjani mhlambe sokwazi ukuthi nathi sithathe from there. Ukuchazela noma ngingenalwazi ngalo 16 okumele ube u10 because uthe matha beku 20 or 30 lapho kuzoba complete ukuthi ngeke ngikhona ukuthola ingane, so ngisazokwenza lento. So lo 16 mhlambe ngokadokotela mhlambe khona into engenzeka kuwo. Ukuthi ngeke ngazi ukuthi ngempela ukhuluma ngani. Njoba dengisho earlier uma sichecka isperm, sichecka konke ukuthi iamanzi kanjani, sigijima kanjani, mangakhi kwi 1 ml. Sometimes sicheck ukuthi 1 ml how many sperms are there. Ikhanda le sperm, umsila we sperm, so ziningi izinto ezicheckwayo lapho ku sperm analysis. So angeke ngazi ukuthi okuphi lokho, but awukuphinde kuyena then ubuye usifonele futhi ngelanga usitshela ukuthi sukuphi, but don't give up, okay? Okay. All right. Doc, there's always a call. Yokuthi masesiqeda, you would say Medilution, Hillcrest, and but uzanini ngakithi. So you said ukuthi you now gonna have indawo zokusebenzela Richards Bay to service the northern regions. I know ukuthi I'm already there. Ngise Richards Bay. In fact ngizolo kade ngibona abantu bakonongoma ngedla ade bejabule ngakhona bathi hey besingakwazi ukuze eThekwini manje sesikwazi ukuze Richards Bay. Yes, definitely. So you same number esijwayele noma you will share ngasegcineni ehlukile. Well, ungayifonela futhi le esijwayele, but kukhona enye yase Richards Bay. Uzosinika ngasegcineni. Engizoyinika kodwa nje kulula. Yabo i-mall yinye vele i-mall Richards Bay. Ku gate 3 we mall si opposite lapho nje. Old Absa building. Why negative free publicity now, eh? Yeah. So that mall is the only mall, Jobosho. That is enough. Yes, that's all. Sure. It's 5-2. I have Pumlani. Adelindile from Dundee. Sure, Pumlani? Mthiyane no dog. Yes, Dundee. Ninjani, kumona Pumlani ngala Dundee. Yes, sir. Baba. Nikhuluma ke nomuntu ke ubeyofeva kumshado ngazo lezi inkinga lezi enikhuluma ngazo la. Kulomshado uphumelele namhlanje ehleli kamnandi baphila kahle banemoto eziphezulu ngendlela ukuthi ngabaseva umama wakhe bathola abantwana. Wabasiza kanjani? Kahle ngeke ngithi umama because umama wanephileliwe. Futhi inkinga ibingapha ngakubabo. Mfethu ngi-interested kakhulu ekutheni uthi wabasiza. Futhi bebeshadi especially bebekule nkolo le ukholwa yabona ukuthi ngeke ungene emshadweni ungakalenzi ungeke wenze ungene emshadweni yabo futhi ngeke ulale nomuntu wesilisa kanti awushadile yabo lokho kuyihlazo. Yes, wena wabasiza kanjani? Yeah. Futhi besebenza isikhathi eside more than sebezokwenza mhlawumbe unyaka 8. Yes, mfethu unyaka 8. So ngizama ukuthola lana ukuthi mfethu wabalekelela kanjani njengoba wenza umsebenzi omhle kangaka nje. Umama nje ababuni ebusuku ngoba wayesebazame bonke udokotela esezama nokhokho benye ngakhe nyange nangibona babona basindisiwe. Okay, ngicela ukubuza mfowethu nje wabasiza ndlelani? Futhi ngisazwana phela nosisi lo wangichazela inkinga yakhe ukuthi umshado wakhe usahamba kahle. Oh, okay. All right, please interpret that, Doc. Kwenzekeni la? Ubhuti wasiza umama ngokuthi wamithisa umama. So uhusband wazi uthi ingane yakhe. Futhi yakwazi okwenzeka nje uNkulunkulu eyidlozi mina ngiyiwele sibathathu kwethu. Mangilala nalosisi vele wakhulelwa abafana ababili. So njengamanje lo sisi usefuna umntwana wokugcina la kangikhutha khona uyasho ukuthi akafuna ukuthola abantwana
abahlukene bobaba abahlukene because inkolo yabo nani yabo njengoba beshadile. So manje ngamanye amazwi mfethu lana ngiyabonga ukuthi ukhuluma iqiniso. So unokuyiqhenya nokuyishaya isifuba ekutheni wasindisa umshado wabantu abathile. Ungabona ukuthi uthe kanjani njengamanje lo sisi sifuna ukuthi ke manje azothola umntwana ogcina uyangikhalela ukuthi akafuna ukuthola owakwesinye isibongo ngcone abo bathathu ukuthi abesibongo nje sisodwa isibongo kanti isibongo babiza esiphi isibongo ababizi nisibongo sala usisaganele khona isibongo sala akaganele khona kodwa yena ngokwazi ukuthi hayi no siyabonga kakhulu mfethu donation sperm donation yeah something common but ukuthi akwaziwa ngoba kukhulunywa kakhulu ngakho. Yes. Okay. Well, we've come to the end of this show, but ngeke sihambe singamtholanga uMozi from Emlazi. Thanks mfethu ngokuthi ushare nathi lesi story so ikhaphu le wayisiza. Mozi Emlazi uzoba ngokugcina. Yebo sanibona bhuti Alex nodokotela. Yebo siyavuma mfethu. Yebo nginombuzo la kudokotela. So upartner wami into eyenzekile uke wamskera 2 times. Yeah. Nginengane naye unengane. Yes. So this was doctor what could be the possible problem for la miscarriage la awu2. Oh, you know what mfethu cishe usifice sesiphakathi ohlelweni angithi. Yes. Sikhulume kakhulu ngakho lokho mfethu there were 3 questions nje abedila nalokho specifically. So please thola le into okuthiwa i-app yeGagasi and then uzoya khona uhlelo nje lu record yekusukela eqaleni uzofika egcineni. Unayo podcast? Yes, uzofika. Yes, i-app nginayo my podcast ngizoyi-download nginayo. Number 1 mfethu yabona nje futhi uvele nje uchecke wonke lama shows ane sign eno18 ocrossiwe. Ikhona ke la uzosithola khona. Thank you very much. Sure, siyabonga kakhulu ke doc. Utholakala kanjani ke udoc Hillcrest and Richards Bay? Yes. Ngoba Hillcrest. Yes, Hillcrest. Hillcrest number yethu 031-765-8475. Angithi ne-Richards Bay ungayibhukhela lapho. Oh, good. But i-Richards Bay is 035-760-1569. Ngizoyiphinda futhi yase-Richards Bay 035-760-1569. A cell phone yase-Richards Bay. 076 98 going to 985 lesandla sami ngibe ngasiboni 985 4566 sise Richards Bay lapha yana e3rd floor building in Elthize siyachatha siyaqhuma sikhipha inyongo ugate 3 nje aliyamo linye vele so opposite lapho siyachatha siya and sine special Richards Bay so khipha inyongo khipha acid uclean izinso nespecial nje mugijima namhlanje uthi ngisizwe eGagasini bazokunikeza le special less okay yes. So these numbers uzoyithola ke on our platforms we Indaba with Alex and then na go Twitter as well. This brings us to the end of this installment, right? Keep watching these shows. If you were watching us on YouTube, there is more of the topic esikesawenza and you may email us the topic officer sikhulume indaba@gagasi995.co.za. This show, the award-winning Indaba, was produced by DJ Flair and Mr. Pelele Nzuza. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM.